Uma usanda kusindiswa, uma usanda nje ukwamukela uKristu eyinkosi nomsindisi empilweni yakho, uma nje wena usamusha kulento yensindiso, uma wena usanda ukukhetha usamusha uzimisela ukukhula unentshisakalo yokufunda ngento wayamukela unentshisakalo ngokufundiseka ngensindiso, ngicela ukukuthatha ngikuyise ebandleni elizokukhulisa. Angeke ngakudukisa, angeke ngakulahla, angeke ngakufaka emgodini. Kunebandla engicela ukuli-introduce kuwe wena osanda ukusindiswa, wena osanda ukukhetha inkosi. Ibandla engeke lijike kodwa elizokuphatha kahle. Nali igama lebandla, nali uma usanda ukusindiswa, nali ibandla olidingako, nali ibandla elizokukhulisa, nali ibandla elizokufundisa into owayikhetha njengoba uthi wena ususindisiwe umntwana kaNkulunkulu. Nali ibandla, izwi likaNkulunkulu, iBhayibheli. Nali ibandla olidingako leli uma usanda ukusindiswa, ukuthi unamathele kulona, uli-attende kakhulu, ube umzalwane ongalovi kulona leli bandla leli. Ngoba uma uli-attenda leli bandla uzokhona ukukhula kahle ensindisweni, ngoba yonke into oyidingako wena njengomntwana kaNkulunkulu osanda ukukhetha inkosi ila. Ukuthi oweyishumi kume kanjani ula kuleli bandla leli, iBhayibheli lakho. Ukuthi umoya oyingcwele uyini noma umoya oyingcwele ungubani zila kuleli bandla, ziyafundiswa kule nkonzo le, yafundiswa kuleli bandla leli. Uma wena unamathele kakhulu ezwini likaNkulunkulu usanda ukusindiswa, you'll be unstoppable. Ngoba baningi abantu abathi uma beqeda ukusindiswa banamathela kakhulu eyinkonzweni kodwa banganamathele ezwini likaNkulunkulu. Asindisiwe, al-attenda kahle ibandla kodwa engafiki kuleli bandla leli. Ngamanye amagama baningi abasindisiwe noma abasindiswa baleqa iBhayibheli ukulifunda, baleqa iBhayibheli ukuthi baqeda isikhathi nalo kodwa banamathela kakhulu emabandeni, badonsa kakhulu imithetho ekhulunywa emabandeni compared to this church. Izwi likaNkulunkulu uma uhlala nalo kakhulu lizokufundisa, ngeke lakufundisa nokudebate. Alidebatisi izwi likaNkulunkulu olithole la. Angeke udebate ngoba phela wena nali ibandla kulona. Bible likufundisa ukudebate. Uthi noma ukuposition okudebate kodwa because ufunde la nali ibandla likufundisako okuyiBhayibheli liyakufundisa ukuthi you don't have to debate but you have to win a soul. Nali ibandla. Wena osanda ukusindiswa othi ufuna ibandla njengoba ufuna ukukhula, nali thola iBhayibheli.